Woza. Ngeenyawo. Ngathi khona inkinga-ke futhi la. Eyinye inkinga phezu kwenye inkinga. Awukwazi phela ukuvela ube muhle ukudlula umfundisi. Hayi bo. Jesu. Sekunenye-ke inkinga le. Yisona nje ukuba muhle ukudlula umfundisi. Jesu. Ikakhulukazi-ke ebandleni lami. Bese uligana. In my church. Isono-ke leso ukuthi ndodana ngikubona usungathi hayi nawe wasucwebezela kangaka. Imegekeni mfana wami. Le ndoda hayi uyambona-ke lo muntu ukuthi nje uyi-suspect. Awukwazi ukuvela ucwebezele kanje. Awuzodlala ezinye. Kungekho khona osifihlele khona. Manje ke ngisho ukuthi iyona ndodana ethe mfundisi untshebe ngoba yimina nje onentshebe lana nani niyayibonela asingeke futhi sikubange lokho. Glory. Hallelujah. Holy oxygen. Ukuthi lizoyihlanganisa nengoduso yakhe. Hayi kodwa mshayeleni izandla ndodana, hayi ngiyabona. Hayi. Hayi. Kuyabonakala. Bathi ngalolo lwaselokishini ikhipha unyawo. Angazi ukuthi usuku olukhishwa lufakaphi kodwa hayi. Sisatshintsha kuthiwa liwutwana. Ya. Liwutwana bra. Khona lokho ndodana. Khona lokho ndodana. Manje ke ngisho ukuthi ngingawubambezela umcimbi. Yabo. Ake sivele nje sishadise. Manje ke lo muntu omshadisa engikushadisa naye ndodana. Uphi makoti? Ngicabanga ukuthi akakavele umakoti. Umakoti. Akakavele. Awungifakele umakoti wami DJ.